Samanani nginibingelele nginamkelele channel ama-Sweet Mina Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo zala phansi enkandla amahlitha amnyama. Mangabe uyaqala ukufika kule channel ngicela ukuthi ungenze liqiniso lokuthi uqofa subscribe maqedwe bole video ushaye like bese uya comment kulolu daba la namhlanje. Wenkanza kwethu udaba engeze ngalo ke njengamanje luthi ke iyaqhubeka iyanda impi eqenjini ke lomkhonto wesizwe, iyaqhubeka iyanda impi phakathi ke kukaBaba uJabulani Khumalo kanye ke nomnumzane umsholozi ubaba ke uJacob Zuma. Njengoba ke njengamanje indaba ke ezinkundleni zokuxhumana zithi ke ubaba uJabulani Khumalo usola indodakazi kaMnumzane Jacob Zuma okungududuzile Zuma, umsola ke ngelithi uyena owafoja ke isignature yakhe kuleya ncwadi ke eyabhalwa iqembu lomkhonto wesizwe ethi ke uJabulani Khumalo uyavuma ukuthi ke asuke esikhundleni sokuba umholi womkhonto wesizwe, kepha ubeka ke uJacob Zuma njengomholi womkhonto wesizwe. Ngizokukhumbuza ukuthi ke leya ncwadi yathunyelwa ke ngegama ke lakhe uJabulani Khumalo ibheke ke ku-IEC lapho khona babesho ukuthi ke babeka ubaba umsholozi njengomholi ke weqembu kanye njengopresident weqembu. Lapho khona kuleya ncwadi ke wayesho uJabulani Khumalo ukuthi cha yena ke akayena president futhi ke uyamdedela umsholozi ukuthi ke abe upresident, bese kuthi ke egcineni ibeke nesignature yakhe ke uJabulani Khumalo esuke ke isiqiniseko sokuthi ke yebo uyibhalile ke lencwadi, ngoba ngaphandle ke kwesignature lokho ke leyo ncwadi ke engakwazi ukuthi ke iphikiswe. Ngakho ke uJabulani Khumalo ke njengoba ke ehamba ke izinkantolo lapho khona ke efuna ukugudluza umsholozi, efuna ukuthi kusuke umsholozi esikhundleni sokuba ke umholi leqembu kuba uyena ulokhu ke uyazama uyala uthi ke cha akayazi ke yena leyo ncwadi uyayiqabuka nje njengoba ke bemkhombisa akaze nje yena avuma ukuthi ke umsholozi abeke umholi. Ngakho ke uthi ke leya ncwadi yebo uyayivuma futhi uyayibona ukuthi nayi ibhaliwe futhi negama lakhe nesignature yakhe, kodwa yena uthi akakaze ayisayina ke leyo ncwadi. Usola ke indodakazi ke yakhe ubaba umsholozi okungududuzile Zuma ukuthi ke uyena owafoja ke lencwadi. Indodakazi ke kaMsholozi okuyiyona ke loyibona la emva kwami ingenye ke yezingane zakhe ubaba uJacob Zuma, okanye nje ngicabanga ukuthi ke yodwa enganeni ke zakhe umsholozi ekhombisa ke ukumeseka publicly njengoba ke esephume ke iqhulu kwiqembu lomkhonto wesizwe. Kuningi okwenzakalayo ke kuleli qembu ngoba ke namanje isaqhubeka ke umbango ke waso ke lesikhundla sokuthi ke ubani ishaya mthetho sakuleli qembu. Kanti ke kuphinde ke kube indida ukaJabulani Khumalo ngoba ke besimbona esikhathini okanye ke ekhundleni eziningi nasenkundleni zokuxhumana evuma ngokwakhe ukuthi ke umsholozi uyena upresident, kepha ke ngoba ke ngisho ke nayo leyo ukuthi ke yena upresident wake nje wayichitha wayiphika impela wathi yena umholi akamaziyo ubaba ke uJacob Zuma. Kodwa ke njengamanje siqala ke ikuba indida le ndaba, sizohlala silinde sibone ukuthi ke iyophela kanjani. Ngizocela kuwena ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi subscribe, ulike bese uya comment ukuze kungakusale ivideo ke elandelayo. Ngiyabonga, asidibane khona.